Noah, lesizukulwane sakho. Gena Noah, Gena Noah, Gena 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 Noah, lesizukulwane sakho. So kukhulunywa leyo nto ukuthi uma kuthiwa sibuyele emasisweni, amasiso wamukele nama mysteries akhona. Nje ubuyele emasisweni okwazi ukuthi kusho ukuthi nisazobuyela enyokeni bazalwane. Vele sakhishwa kuzona inyoka, qhamuka inyoka emnyama nemhlophe nebovu uthi umkhulu. Kusho ukuthi ubuyela kuzona lezo. Akusona isono ngokwakamasiso. Ukusebenzisa umuthi. Ngihamba inyanga yami nawe uhambe yakho. Eyami strong kuneyakho. So ingakho sikhuza abantu ukuthi hlalani kuJesu ngoba izinto eziningi esakhishwa kuzona kunesizathu. And ubone kwamanye emakhaya umkhulu engabakhuza abantu mabe enkonzweni ngoba uyazi bayisiza lapho. Zinzima lezi zinto zi-complex. Ziningi lezi zinto. So manje siyabona abantu bephapha bebuyela kulezi zinto. Uma kubuyela kulezi zinto anokwazi bazalwane ukuthi nibuyele emikhubeni, nibuyele ezintweni ezindala, nibuyele ezintweni okwathiwa ayishiwe. Wena uyabuyela uyilanda, and uma uyilanda zonke lezi zinto uyibuyisa zilimaza wena. Sakhishwa bazalwane, sathengwa ngenani eliphakemeyo, sangena kuJesu. Asingenanga kuJesu ukuthi siphenduke siba abelungu, no. Sangena kuJesu nje ukuthi siba abantwana bakaNkulunkulu abaziyo ukuthi sibheke uNkulunkulu, sikhonza uNkulunkulu. Yes, we have our culture. Jesus is not against any culture. In fact, Jesus needs you ukuthi umkhonze ulapho ukhona, ungashiyi imithetho nenqubo yokwenza izinto ngendlela abantu bakina benza ngayo. Into nje uNkulunkulu wakho akubo uKristu Jesu. Ungenza izinto ongafuni zenziwe kuwena. Ungakwenzi ububi kwabanye. Thanda abanye. Benomusa, benothando. Ungahambela abantu ogobela. Ubuze ukuthi umuntu uma ekulimazile noma ekwenza indaba, uhlale phansi kuxoxwe ngaleyo nto ilungiswe. Uyabo zonke lezo zinto ziyasiza bazalwane ukuthi singabuyele emuva. Hayi ukuthi kwakuthiwa sibabelungu, no. Belungu baneyinkinga zabo nabeyimangalisayo, nabo abangazi bazoyilungisa kanjani. Kodwa kwakuthiwa yamkela uJesu, ukhole uJesu, uphile kahle nabanye abantu. Yini izulu bazalwane ulidlu sasemhlabeni nabantu ophila nabo. Nilakhe nje izulu lenu. Bayeke laba abahamba bayolanda into zokwenza bafike benze izinto la. Bayeke la bayazazi benzani. Kodwa bazalwana sinakekeleni singabuyele ezintweni esemuva.